right kodwa akusho mina ukuthi i-Paris Song of the Year kusho laba bantu bengifuna bezosho vele basazosho futhi ngisazobuyela stage lapha kusho bona kushongo mina mfethu wangisukeli namba abantu abasho hayi ngiyabonga kakhulu baba ngiyabonga noma baba namhlanje njengoba ke sibonile igameko khona igameko empela ke ezenzeka abanye futhi bayasho ukuthi ngabe iParis winile kodwa manje bakhala ngokuthi mhlawumbe uyayitshela kanjani upromoter wenza lutho ngicela nje ukuphendule labo bantu la bathi ke mhlawumbe ke bathi abantu ngiyitshela angipromote bekumele upromote mhlawumbe yazi abantu konke kufanele beyiqonde ngami mina akaze ngiqashe esitolo seNdiya ngithi banana 5 rand lapha banana 5 rand la mina akaze ngiqashe esitolo seNdiya sami ucula ngiculela abantu ngichaza abantu ngenza into ezothandwa ngabantu manje bengenzi ngathi manje mina umuntu mhlambe onesipiliyoni sokusebenza esitolo seNdiya dayisa amabhanana